Lena ivideo ikhombisa ingozi enyatisa igazi kanye nezimoto ebesezisele ngemuva kwengozi. Ababhekelele zemgwaqo bathi ziyi-15 izimoto ezibekule ngozi. Kuthiwa iloli liphelelwe amabhleki ngaphambi kokuthi lishayise izimoto kulomgwaqo. Indodana kaRajbans, uPradhal Thakur okubulala, nengoduso yakhe uPriyanka Nankumar kuthiwa bebebambeke emotweni edudulwe ileli loli ibanga. Kuthiwa kusetshenziswe izindlawu ukuze kukhishwe imizimba yabo. Balinganiselwa kwabahlanu abantu ekuthiwa balimalile engozini. Namuhla UVuso Tega uvele kafushane phambi kwenkantolo yasePhayindane. He appeared on 2 counts of culpable homicide. The alternative charges will be reckless and negligent driving. The matter was remanded to Friday, the 4th of November, for bail consideration as well as address verification. Umbuso uthi uphenyo luyaqhubeka kanti ummangalelwa angase athwese amanye amacala kulonde SABC News ePhayindane.